Yiso leso sikhathi nakanjani ayigeji usiteteleka uzophaka. Angikubingelele mbukeli lapho ngasekhaya, ubingelele usiteteleka intokazi yakwaNdlovu phansi eMolmodi esigodini sendaba zegudu phela. Ngikubingelela bukhoma kwisiteteleka media uhlelo Ingonyuluka. Namhlanje sithatha uhambo sibheke eMzinyathi siyoza ukuthi kwenzakaleni emndenini wakwaCele, singenze njani futhi ukuthi sikwazi ukuya phambili. Okwakho ukuthi ungasayi indawo bese sho njengami uthi asambe mbukeli. Sikwazi ukubona ukuthi kuyeka kanjani phambili. KukaCele la ekhaya. Sinenkinga nje ukuthi yokungaboni ngasonto izinto. Nangendlela izinto ezenzeka ngayo azenzi kahle. Okay. Njengoba imizi ikhula khona abahlangana la ekhaya. Kusho umuzi omkhulu lo. Oh, okay. Kusho ukuthi izinto ezenzakalayo azikho zinhle ngokubuka kodwa. Okay. Kodwa into engingayithanda mina ukuthi yenzeke umuntu kufanele asho ukuthi ufuna ukusizakala kuphi. Yabo ngoba sigula ngendlela engafani. Into engingayisho nje ileyo. Yeah. Ukuhlala phansi kona hayi angiqali ukuhlala nomndeni phansi sikhuluma kodwa kwenzeki lutho. Oh, okay. Yakhuluma kungenzeki naye usisi lo ngekho uyazi ukuthi besikhuluma kungenzeki. Futhi belezama kulolu hlelo lokuthi kube khona umuntu ozosinceda yabo. Okay. Angabathola abantu babuye babaleke yabo nje angisho ukubala ukuthi bangezi babuye bangatholani incingweni. Kusho ukuthi yena uyayithanda into ukuthi kuzwane. Okay. Yini mhlambe eba imbangela yokuthi kugcine kufike la ekuthenini kuba nokungaboni ngasoli noma nokuphambana kwemoya? Izinto ezidlulayo engingabeka. Oh, okay. Ngoba ngeke ngisho ukuthi ama-drugs ngoba akekho engangambamba emadla. Kodwa i-drugs kuya kwaba noma 18 into engingayisho. Kodwa ke khona lezi zinto abayidlayo abanye bethu okwenza ukuthi ikhaya ligcine sekuyinto efile. Okay. Uma kungadlekanga kukhona yini ukuthula? Kukhona ukuthula. Okay. Yize noma kungekho ukukhulumisana yabona into. Kodwa nje kukhona ukuthula. Okay. Mengadlekanga lutho. Ilokho nje ngakusho. Kodwa ukancane ingadleki. Oh, okay. Kusho ukuthi akupheli usuku singayidlanga lento esidlayo. Mhlawumbe lapho la ngabe bakhona. Kuyenzeka yini ekuthenini uma sekudlekile mhlawumbe kufike ecisheni kubanjwane ngezandla izinto ezikanjalo zomsindo ningalofana nalokho? Kuyenzeka. Kakhulukazi nje kuyenzeka ekhaya. Uthi uyezwa kuthiwa kade behutshwa ngomkhonto, kade behutshwa ngocelembe, into eyenzakalayo. Ngoba kwaze kwabekaka nesandla komunye bashayana bodwa ulimale nezinto kwesinye isikhathi. Ngokuzwa kwami ngizothiwa abantu bese beqala ukudlala izinto zabadayisa yonke into esendlini yabo. Into ezifanayo kunala ekhaya khona abakwenzayo lokho. Okay. Kodwa umuntu bengasayikhulumela yena ngoba efuna usizo, hayi ngoba la usimphusha yabo. Ayikhulumela yena nje ukuthi uyathanda ukuthi ikhanda lokaCele libe right, ehlonipheke. Lokho ngingakubeka. Okay. Kini nabafowethu ninodwa nyaye nithi noma uma nisuke ningadlanga lutho ukubhekana kwenu kuba kuhle? Akubi right. Akubi right. So nje ukuthi ngingazi ukuthi nje senzani ilima vele ngoba kuyafana singizohleka namhlanje kuyafana kusasa. Kushintsha. Kuzoshintsha ngase So sekuyimpilo esenijwayele ukuthi vele asenakho ukuthula. Niyayikhuluma yini lezi zinto noma vele nesikhathi sokuthi niyikhulume anisasitholi emva kokukhona yini obuyayo ayibuyise komunye ukuthi cha ngiyabona izolo ngipaphalazile la
bengicela uxolo noma kugcina nje kuyinto kanjalo kumele ukujwayele nje ukuthi uma isukile ekuqaleni besikade silentunja uthi ukuthi mhlawumbe khona kade kwenzakalile sikhulume ngakusasa kodwa manje sengibhedane ngakhetha ukuthi ngibhedane ngisayisengiya ngoba kuyafana nakusasa sekungazi ukuthi nje alibone nephutha yabo nje like umuntu angenayo ungenandaba ngasho kanjalo ngoba usuke ezoyiphinda vele iqala ngani ingxabano ingxabano iqala ngento eyiningi nje usuke esuka la esuka khona lapho elentunjeni ukhetha umuntu wami usuke mhlawumbe kade esuke la ephuzile la kade ekhona mase siyafika la ekhaya avedane abona ukuthi akhulume nje noma into encane noma yini nje noma yini isusumsile noma yini nje mase so okay na uyangiziba wena ngikhuluma ukuthi mase sevedane yaqala ngisho noma yini ngisho unazo yini ikhala ikhiphayo mhlawumbe kwesinye isikhathi ekufiseni ukuyisebenzisa ukuthi mayisisuka lempi ngikulimaza yebo ayibuka kwenzeke lokho athi nje ngizokubulala akwententshati bathi nomkhona nje lana ethi ujaha khona abanye bafanele bajaha la ngaphandle sekuningi nje abekwenza bafanele bajaha la ngaphandle phethe ummese kwaze wagwaza leli fridge leni la waligwaza kanje ngakudala engasaba-ke lapho waligwaza wadonsa walisikandani nalutho phakathi walidonsa ummese ngaphaka konke ngeke waphuma nawo lo mmese wabajaha-ke labo wabuye sekubuya ube umuntu nje uhlezi nje kwinhlamba la ekhaya asithuka waxoshe nalawo ingane yasisi wami lo ngekho mase uthi imfundo namhlanje ingane kabhuti unendlu yakhe la ngaphandle nabo konke-ke abaxosheke mina yami ingane isali lapha kubo isahlala lapha kubo kwamanje isikhashana abaxoshe kathi abamba emakubo afune imoto nala athuke inhlamba-ke akekho umakhelwane ongayazi ngamanye amazwi ugcina nawe uzizwe usuwumuntu osabayo othi mengekho ube nalento yokuthi igazi namhlanje uzobuye yenze njalo ukuthi uma uze umnyango ugudluka usuke umume ngenyawo ngoba awazi ukuthi kuzokwenzakalani khetha abangeni nangewindi lapha khona iwindi elingala size lapho unganelendlu yelento yokuvala ngoba wayele ulithi qoqoqo wagcina efuna ukungena ngenkani ngaphandle ungena ngalo-ke njalo-ke meze ufika nqongoze nje ube kani uthosi lapho mhlawumbe nqozi sebusuku mhlawumbe u-1 angisangivulele ekhaya okay ngizongena-ke lapho mhlawumbe usacabanga ukuvuka yes angigcina usuya kanjalo-ke angene ukuphatha kanjani-ke wena konke lokhu ukwenza uzizwe unjani ekhaya kini noma ekhaya la ufuze ngabe ukhuseleke khona mina nje sengicabangela nokuthi ngithi ukushaya umoya kancane khona engizohlala naye abone-ke naye kushuthi ngoba uthi phela ikhulu kushuthi thina kukhona thina ekhaya angazi ukuthi kuphi inkinga noma mhlawumbe khona mhlawumbe umtshela ukuthi mina ngibhilonga la ekhaya angazi khetha kwenza njani mfethu ngisho mhlawumbe khona okwenzakalayo ngingasho ngizibona umntwana into engihlulayo empilweni singagaranta kanjani thina lokho kokuthi uhlulwa utshwala ngoba nginalento yokuthi mina kuyenzeka uma umuntu into uyisophile uyifisa ukuyenza kodwa manje ungabi naso isibindi sokuyenza uphila bese ufuna ukusebenzisa lento noma ukuthatha isibindi ngalento le okuyiyo ozovika ngayo kusasa so singagaranta kanjani thina ukuthi wena uhlulwa utshwala ekubeni unezinto ezinkulu kangako ozenzayo esingenazo futhi sure yokuthi usukuyenza ngempela ngoba uhlulwa ilento esemzimbeni noma
ingoba vele usuke uyisophile leyo nto ukuthi uzoyenza. ukuthi angazi ngiyanjalo ngaphuzile Zonke lezi zigameko zenzeka uma uphuzile. empilweni yami nje sebengakutshwala nginenkinga yomfana. Uqale nini ukuphuza vele kusuku sakhulu sawumfana noma into eqale nje? Ngiqala-ke nje utshwala kahle kahle ngikhule ngaphuzi utshwala ngiqale sengiqeda isikole ukuba beku-2008 bekukuhlula nalapho. Okay. Ngabe usaqala ngicabanga ukuthi usaqala ngeke uzwe into usuyiqala mase asengabuqala utshwala ngaphuza bekungiphakazisa bungihlula kodwa ngaqhubeka bagcina bangasangiphakazisi waqhubeka ngaphuza njengoba sekwenzeka manje and sekwenzeka lokho ukuthi ngenza into engingabona nokuthi ngiyenzeni. Uyabuya yini ngakusasa sekuphelile ngoba ngicabanga ukuthi kuyaphela phela ngesikhathi esithile egazini ubuye. Okay, asiqale la before ufike ubuye. Uyayikhumbula yini ezinye zezinto uma usuke kade uzenzile ngayizolo ukuthi nakhe ngikwenzile kade ngiphuzile? Njengoba ngichana nje ukuthi wena ngingakubona ukuthi ngiyenzeni ngikhohlwa nokuthi ngiyenzeni ngayizona. Okunye kwakho ngize ngilahle ngisho nezinto ezinye ngiyigqokile amafoni ngingazange ukuthi ngilahlekile. ma uthola umuntu ke mhlawumbe ubuya kukhumbuza ngaleso sikhathi ukuthi izolo ucishe wenza ukuthi noma izolo wenza ukuthi uyayulibone yini iphutha kulokho bese uzama ukuthi ukulungise noma ukuxolise ngaleso sikhathi? Angiyalibona iphutha ngixolise ngasikhathi ngicabanga mhlawumbe ngoba yasho nje uzama usister ukuthi usexolise usengixolise ukuthi usekhathele naye ubona sengathi ngenza ngamabonga utshwala buyangihlula. Unayo umntwana? Ibakhona umntwana. Uyazibona yini ukuthi usuphenduka isilwane angekaze akwazi nayo ukusikhomba sibize ngobaba ngoba unezinto ezishaqisayo uzenzayo? 2 usuphenduka ingozi kubantu ophila nabo kufuze ngabe uyabavikela njengosisi nje la. Angithi thina singabantu besifazane sivikelwa yini ningabantu besilisa? If kuukuthi wena unezinto ezikanjena ezenzakalayo noma ozenzayo ezigcine zenza ukuthi kwayena engazizwe ephephile ngawe wena muntu okufuze ngabe uyamkhusela, uthi akathembele kubani kusasa? Kanjalo ukuthi ayikho engaya kufanele yena agcine engasatholanga umuntu alethembela kuyena. Ngoba phela wena umuntu okufuze ngabe uthembela kuyena. Mina oqala kufanele athembele. Ikhona yini enye into oyidlayo ngaphandle kokotshwala? Umugwayi. Utshwala into engihluphayo. Uke wazama yini phambilini ukuyilwa indaba yabo ukuthi ake ngizame ukunciphisa ngoba nginezigameko engizenzayo ezinye izinto ake ngizame ukuvakashela nje ngoba manje ngiyabona buyangishintsha ubumina, buyashintsha indlela ekumele ngabe ngibukeka ngayo ekhaya? Wena ngeke ngize ngisho ukuthi ngingazama ukushintsha iy'nhlobo zayo utshwala ngoba ngitshela mhlawumbe isiminofu esingenza ukuthi ngihlanye asingaphuzi ukona utshwala kodwa ukuthi ngathi bonke benza into efanayo. Uyafisa yini khona ukubiyeka kakade nje? Uyafisa yini khona ukuthi-ke ngoba ngiyayibona lento iyangonisa izogcina ingifaka ejele ngelinye ilanga ngoba phela isenzo sakho osenzayo njengoba usise echaza nje ukuthi wake wakwazi ifridge ngomese. Uyazi ukuthi thina abantu besifazane izwi lethu masifika emaphoyiseni ilizwakala njengevuvuzela mosuyishaya endlebeni. Mange ngafika nje ngathi ngiyakhala isililo mina manje ngiyahlukumezeka ngo1 no2 no3 even ngagijima manje. Uke wazama yini ukuthi ke ake ngizama ukuqhelelana nakho ngoba kuzongibophisa noma kuzongishintshisa impilo
engiyiphilayo. Okusho ukuthi awuyimiselanga ukushintsha. Mhlawumbe into engiyithandayo into futhi engiyimisele ukuthi ngithanda ukuyenza ngoba nawe sesinawe uyaphuza nawe uyaphuza awusinabo mhlawumbe babuza umbuzo kanje bayimisele ngokuyeka mhlawumbe bangaphendula ngikwazi bangasho nabo bayimisele because akuyona into e-right ukuphuza. Okay, injani i-behavior yabo bona uma bephuzile? Noma awuyazi ngizoyibuza komunye nomunye. Angiyazi angazi abanankinga. Okay, ngizobuya kuwe. Mfethu. Uyaphila? Ngiyaphila. Ubukeka usamncane. Uyaphuza utshwala? Angikuthindi nje kodwa hayi akho into yami njalo. Ukhona okudlayo okunye ngaphandle kwakho? Hayi iluzi nje kuphela. Injani i-behavior kasisi uma ephuzile utshwala? Hayi no-right anankinga afani nomalume ahlupha kakhulu. Umalume kuye kube njengoba usisi echazile. Exact. Yini enisuke niyibanga uma sethi umalume ehamba usuke ethi iyaphi? Usuke ethi angiphindele ekhaya kubaba. Usuke kushiswe yini mfethu lokho? Bese kubuya ingane yakhe la. Lapho uma sengithi ngiyachaza ukuthi into engenza ngoba lokho ngikusho usuke ngizizwe ukuthi ngisuke noma ngisuke emdiniwe. Wayanda angihloniphi. Uzokuhlonipha kanjani ekubeni unezinto ozenzayo ezi-advantage ukuthi angakuhloniphi? Angikukhondoni ukuthi akakuhloniphi ungizwe kahle, kodwa ukuze uhlonishwe ebhuti wami kusuke kumele kuqale kwawena uyihloniphe kuqala 1 2 uyisethele ukuthi ube yisibonelo sokuthi angihlonishwe ngo1 no2 no3. Izenzo zakho ozenze ekhaya yizona ezidala ukuthi abuke ukuthi yini engayihlonipha uma yena emdala ekwazi ukwenza u1 no2 no3 mina engakwenzi. So vele uzolindela kanjani ukuthi akuhloniphe ekubeni unezinto ozenzayo wena ezinikeza yena amandla ukuthi engaboni ubumalume kuwe kodwa abona intanga yakhe? Angithi uyabona ukuthi imbangela yalokho nguwe, ukube wenza ngenye indlela ehlukile mhlawumbe ngaba kukho njalo. Indlela enza ngayo ukungakuhloniphi wena uyakwenza yini nakusisi? Uyakwenza ngoba nawe uyamkhuza uzama kodwa uzama ukumkhuza wakho umkhuza futhi asikhuza ngokufana. Mhlawumbe into kanjalo. Okay. Ngoba mangabe mina ngimkhuza ukuthi ngifanele ngizinyusa nale voice. Ngingeze ngimshaya ngoba ngaze futhi ngamshaya. Ngifuna ngimthusa nje ayanda ukuhlupha athi vela akhuluma uzamo khetha yekingane bese ngingazi mase anda vela agilele kakhulu ekhanda nami bese ngingazi. Mina mangisuke ngithi mina yekingane ngisuke ngishisa ukuthi angeke uzokwazi ukuthi ukhuze umuntu ube udakile. Indaba ungakhulumi naye ususopa wena mase ususopa uveda nothuli uhambe uyivayo lapha endlini yakho ungabusalungisela iphuze lwade ubona mase ukuphuzile. Mina ngisuke ngisholo lokho ukuthi ungakhulumi noAndi umuphuzile ngoba angazi akuzo kuyafana. Usunama-sponsors akaze ngishaya kade ngishaya. Uyakwazi lokho. Awu. Uyaxolisa ukuphawula kakhulu kodwa eqale nje ngiqale ukukhuluma bengicela ukuthi umuntu asho into ayidlayo ukuze mesizakala ngeqiniso. Hayi ngoba naku kade ngithi angifuni ukuthi mina ngisho ukuthi wena usho ukuthi wena
umuntu Ngasho umuntu uyazazi uyazazi ukuthi ukuthi udla ngoba mina ngizojusha ukudla ngakudla udla ongaphezulu ngendlela engisuke ngibona ngayo yingakho ngithi umuntu akasho angasho ukuthi umuntu udakwa ilusi ayikho leyo akekho umuntu ongadakwa ilusi and umuntu uma umthuma akayenzi lento umthuma yona entweni ahlala kuyona uyabona khona nje ngamthuma yena umshana ngamthuma la endlini angikhothi wakwenza lokho angangithi akwenza ngoba ngisakubona namanje ukuthi akwenziwa uyayibona bahlala la bonke endlini kodwa yena ngamthuma athi enza ukuthi akakwenzi kodwa akekho umuntu odakwa ilusi ngingazi ngoba ngaze ngiyibheke kodwa umuntu uma umbona uyambona umuntu odakwa utshwala uyambona futhi umuntu odakwe idakamizwa yingakho ngithi mina umuntu akasho into ayidlayo ukuze asizakale akubona umdlalo lo wenziwayo ngeke sisuke singaye emsebenzini sohlala ngani silalele into abantu abayishoyo engeke bazi basizakale egcineni kuba nalotho udla isiminofu akadle isiminofu masumbuza ukuthi uthatha imali yokuthenga isiminofu ngabe usithatha phi imali badla labotshwala laba ababizwa 5 rand 10 rand ngokuze umbulale leyo nto umuntu ngeke zimjike ikhanda leyo nto umuntu yingakho ngithi mina umuntu akashinta ayidlayo yini la idlayo ayisholo yena bese ezosizakala ngoba ngeke baze basizakala bebengayisho into abayidlayo kwasekudala ungahlala nabo phansi mhlawumbe sengihlale ka3 angazi kangaki ngihlala phansi ngoba ngithi ngizama ukuthi kulunge ekhaya hayi akulungi shuthi nje akunakho ukuthula la ekhaya akukho singalindela nje ukuthi ngelinye ilanga sizo sekukhala isililo omunye usegcina omunye ingozi akuyenzeka bayagqinana sebenze kuba naye umshana okwenze njani naye umshana uyamshaya umalume wakhe suka sekwenze njani mase kufikwe lapho angifuni ngizothi ngicela ningasabani ngoba kukhona mina asikuzi ukujula kwenkinga enibhekene nayo musana ukuyikhela phezulu ngoba ayikwazi phela ukuthi inkinga ilungiseke ngokuthi niyikhele phezulu nenze ngathi noma nikhe lokhu enikuzwayo ukuthi kwehla kangcono bese kuzothi lokho kuyikho okujulile bese niyakiyeka lokho kokuthi niyashayana siyafisa ukukwazi ukuthi kusuka sekwenze njani mase nishayana endinenzanani because asikwazi ukushiya ikati negundwane endaweni eyodwa nisazi ukuthi kusasa sobuya sothenga amabhokisi sincwabe asikuchaza kahle kahle ukuthi yaqalaphi le ndaba ukuthi sishayane futhi mina ngihlalele ngalena kahle kahle manje ngibhemanga mina iluzi nensango kuphela futhi ngangibhemela insango afike umalume edakiwe vele angibambe ngamashini angishaye ngibale adonsa umkhondo mbalo ezedonsa umkhondo angikuphe ngawo la hambe ngibonisa nabantu okay ngoba kuthiwa nawe uyamshaya wena kusuke sekwenze njani ke musumshaya angisuke sengidiniwe nami udinwa yini usukudinwa ukuthi ukushayile naye ngokusuke eqhubeka futhi yenze into yakho uyayenzisisa udeyenza wangigetsha ngokucelemba sekuningi kakhulu okuningi ukuthi yena uyakhohlwa njengoba echazile kodwa sekuningi macishwa ngibulala ngosuku lacelemba-ke nami walento ngayizwa nje mina gudugudu nje la ngaphansi sengithi ngaphumela hawu ukhetha uJaco anda ngocelemba basuka ngala kalana angazi ngangingazi ukuthi uAntu khona la eceleni ngigcine ekade engekho la endlini sengithi ngiyaphuma hawu ukhetha uJaco anda uJaco ngolo ngocelemba ngithi ngiyamemeza ukhetha hayi ukhetha indaba wenzani uyabuza kuyo hawu wena vele uyamvuna uAntu usezama usefuna ukuzo lento sesifuna ukuzoshaya mina ngawucelela ngase ngabaleka mina ngaya kule ndlu le yanhlaka
afike ngingozela umhlaka futhi lento yakhe hayi yabo uma usuke angazi usuke ufuna ukusabisa ngale ndlela ukuthi usabe ubaleke ngoba usungazi uzoyenza aphinde ngithathe ngomkhonto khipha ngomkhonto aphinde khipha ngocelemba lokho umkhonto same day Same day. futhi ngafika ngikhipha phinde wabuka zongena phinde futhi ngakhipha futhi ngafika ngikhipha ngomkhonto ngalo la suku lwana kwaba usuku Wathi ngeke ngilali mina wena. Ngathi ngibuya lana ngidonga into ngibalo engayibalo ngasengadingazi mama. mhlawumbe kuzexazululeke abantu abasha izinto abayidlayo ake sisuke ey'bhandeni ey'ntweni eniyidlayo bese eqala usisi esilungisa ngoba ngeke silungiseke mina la ekhaya ngaze ngabatshela ukuthi ngifuna ukubaxosha okungcono iningi indawo la ekhaya nguvalo umuzi yabona ngoba ngithi akekho right khona usuke ngangafika la ngangena ngahlala la umakhelwane wayingenela wazwajika la wabona mina kusho ukuthi umuntu uyayingenela nje amemeze mase sepassage wabona mina wajika eshesha waphindela emuva ngoba ngoba bechaza ngizama ukubuyisa ingqondo ukuthi obunjani lobu utshwala obuphuzwa uye bumenzisa izinto ezinkulu kangaka obuhlukile kunobunye obuphuzwa omunye womuntu kodwa bungamenzisa izinto ezingaka futhi yena ayikhohlwa Yona yathi ngichazile ukuthi khona ngaqala ngaphuza isiminofu bengashanga ukuthi mina ngisaphuza isiminofu isiminofu sabizi ngibusho ngaqala ngaphuza isiminofu ngasibona ukuthi isiminofu siyangihlanyisa ngasengashintsha ngoba sengishintsha utshwala la waqala ngashintsha utshwala ngaphuza ngoba waqala kwafika nemfula ngayiphuza nemfula nejuba ngaliphuza ngoba ngisho ukuthi ngishintsha utshwala ngithi ngizama ukuthi ngiteste mhlawumbe utshwala ongathi ubona ubuzozwana nami abukho utshwala obuzwana nami bonke buyafana ngoba manje dayisa umuncazi nabo futhi butshwala nawo ngethenga umuncazi usikuphi isincane uthatha phela imali yokuhlezi uthenga awuzi nami ngiphuza everyday utshwala angiphuzi kuba ney'nsuku la ukuphuza khona wona sengabe sokwamanga nje namhla sengabuza nomphakathi ukuthi ukhetha ukuphuza everyday nanto bafakazela ukuthi angiphuzi everyday mhlawumbe ngoba umcimbi ngasekhaya umgqibelo namasonto mhlawumbe sengabe ileyo nto kodwa futhi nakhona futhi imicimbi angihambi njalo emgqibelo nomgqibelo angiphuzi everyday mhlawumbe ngitholile leyo madlanyana azikho izinto mhlawumbe ugcine ubone ngathi ngathengisa lokhu ukuze ngikwazi ukuzuza ukuthi akazi kufike kuleso sigaba sokuthi ngazizwa ngathi ngikazukile namhlanje noma ngomile bengicela ukuthi ngathi mangathatha lokhuya ngishaye ngemali encane bese ngithola into yami ngibe right akazi kufike kuleso sikhathi sokufika imuthi stress sempilo esifike bese sikwenzisa ukuthi ube khona nezintwalanyana ezincane oyibonayo ukuthi mangahlwi nje lokho bedayisi hayi umuncazi ngiphuze sengibuza ke mina ngokwezinto zasekhaya nakho ngihleli lapha ngiyeza ukuthi lokungijuluke tu ngomile ngathi ngadayisa le decoder kuze ngizokwazi ukuthola into yami bekungakafiki yini kuleso sigaba sokuthi ngibone nasi isitulo engathi engasithanda usibani lesi situlo bangayomshanga imali ephansi nje ukuze ngithole into yami yokuphuza akaze yini kufike kuleso sigaba kuwena njengomuntu okulesi simo songuphuza na kahle kahle bona kwafika kudala bona kwakwenzeka kudala ngoba ngake ngaba nesandla lekhaya bona base kwakhuluma ukuthi izinto azisho izinto ekubile nesandla kuzona ngoba ezinye izinto ziyaduka lekhaya singazazi sisho na okunye umuntu elahlekelwe khona sifo ugcine ngingatholakalanga ukuthi ubani umuntu okuyo ukuthathile ugcine ngatholakala izinto zami ngake ngikhuza ayanda phuma kuleyanto ngoba ngahlekelwa izinto neyangena abemele khona
andaphuma kule ndlu ngoba ngilahlekelwa izinto akezwa. Sekube ngazuthi gcina sewuke angazi ukuthi ngizimshaya unamanga ukuthi ngimshaya ngimkhipha ngiphuma manje no-andi ukuthi unamanga lufana wahlaze ngishiwe le la rawundi ngale waqamba amanga futhi wathi uzongiqambela amanga futhi ubhuti wayibona nje ukuthi uqamba amanga phahlaziwindi wazongiqambela amanga ukuthi wawaqamba vele amanga wakufanele aqamba amanga. ngisho iqiniso angiqamba amanga angitshenayo after awungibuki ungitshela iqiniso yini uyidlala ngoba kusikho lokho ongitshela khona imithango nogwayifela lesikhathi esinganani asingesikhathi ngiqala esikoleni wasiqeda sosikole ayanda eshiqini ngafika matric kodwa ngifike ngafeyila ngazama ukubuyela esikoleni kwangahamba kahle futhi akuhambanga kahle noma wena wazi ukuthi ingahambi kahle hhayi kahle nje iqiniso nje kumina ngazi ukuthi singahambi kahle because nesikole sasikude sisho umkhulu wekhaya ukuthi ngifika lethi engishaya njalo ngishaya ngiphele ngiqelule uvalo wazongitshela ukuthi ngiwashe amathoyilethi kwakuyi-punishment i-punishment ngawasha amathoyilethi ngibuyele eklasini wasubona ukuthi ngcono ushiye phansi cha ngaxabana nabafana lapha befuna ukungigwaza abafana bayigruphu nje futhi bayibona bangisukele bafuna ukungigwaza-ke labo bafana sangishiya phansi esikoleni ngoba futhi ngangihamba ngedwa ngifunda esikoleni esikude ayanda eshiqini ngizodinela kusho makhohliwe ndawo ngisho konke ngisengakwenza malume cha ngisho konke okumele nesikole ngitho kuze nesikole ufunda kude angithi wahlulwa yini ukufuna isikole la eNkosinathi wasithola isikole eNkosinathi angithi isikhala aqala khona enkosinathi wangasithola wayemagraduate isikhala ngasithola ngasithola grade 10 ngase ngikwazi ukuthi grade 12 ngiya grade 6 so ngizozama isikole ngasithola isikhala sa grade 12 sa grade 11 ngasengangifunda-ke ngahlala iy'nyangana ey'ncane ngihlala nginingi so njengamanje i-direction yakho uyibona iya kuphi kulo 23 years omncane kangako nawo njengamanje ngifuna ukuthi ngithole umsebenzi ngiyofesa ufesa ngani nge-ID angifesa ngeyitifiketi sewunazo ezinye ezenzile kukhona ey'ncane ekhona umatric anginawo okay kwaba khona okwakwenza emva kwawo yebo khona ngisebenza uma uyibheka uyokwazi yini kwakhona ukumela lowo msebenzi yebo ngakwazi kahle nje ngakwazi ngizwe isibuhlungu le ndaba yenu yokuthi nihlala kanjani ekhaya ningezwani nikhiphelana imikhonto nihubhana ngocelemba bufika kanjani ubuthongo ebusuku bona bekunomsindo bona kufike ngoba umuntu ufana alindele ukuthi kusho ukuthi kufanele aze alale kuyima umuntu ekwazi ukuthi avale neminyango ngoba so ulindele ukuthi nje kuzovele kuvule umnyango vule kuthiwa ikhengele umnyango
esingavuli-ke ngathi Ngokuvula isikhathi Khetha ngivala umnyango noma sekusukela wanikezwa igunya mhlawumbe abantu bala ekhaya ukuthi abanye boza kwenu noma bodadewenu noma babashana uhleli nabo ekhaya kudinga ukuthi uhlale ubuye ubakhumbuze ukuthi wena kukini la ekhaya. Kodwa nakho kulokhu kuvela ukuthi kancane kancane uyakusebenzisa uma usuke usuzizwa usemandleni batshela ukuthi abahambe beye emakubo. ngoba hhayi kona ngeke ngisho ukuthi anikezwe igunya. Mhlampe nami into engisuke ngifuna ukumthusa ngayo ukuthi akusuke ayeke lento le ayenza ngamandla ngoba ngisuke ngisho kayanda le kanjani. mina ngisuke ukuthi mina ngithethe mina ngiphethe la ekhaya amanga isambusengathi ngingathi iyakuphi Angangabuzwa vele isho lento anda ngisuke ngiserious ukuthi ngathi ngihamba kanjani awumane ufundisa ngithi ngivele ngabo-2 ngabo-2 kuthi nguvalelana umnyango kini indaba uvula futhi ukuthi gaga irana wona la nefriji nalo ngoba nayo ugcine futhi akade laphihlile yonke into uyaphihliza mevala ifriji avula ifriji alisa ibhaka yabo nje vele ilonto ilokho vele akuthi leyo nto vele into enje like nje itayilonke hamba ulibilisa ngale lekhona isitofu sakhe esiwuqwasha sengiyasho namhlanje sesitofu lesana singasathi 10 minutes ngasatha ngabe sifihla samuntu waphinde futhi wathola esinye futhi lesi esi-130 futhi esinye ngaphinde futhi naso ngasithatha futhi ngoba ngenzela ukuthi angalibele ebilisa ngale mebilisa lelo bhodi lakhe ibhodi lisekezinjalo mnyama liphi la bhodi lisemnyango ngeke kuhle kakhulu befike ebilise le nyama yakhe masisibolile uyoyichitha aphinde azothatha okunye aphinde futhi afake sausage yonke into ama-fried-ke athathe amafutha awathele lapha ebhodleni siwafaka ebhodleni mase siwafaka efrijini mase yenapho athathe ibhodlela lamamanisi afake phakathi ahambe ngale afike enze bona ama-fried akhe acocwa amagama kuningi nje hayi mina nje bese ngi-right ngoba bese ngithi ngaze ngasho la ekhaya ngathi angisathandi usathinta into yami ngoba yena eyakheni imali mhlawumbe methole lo 350 noma methole lo mali yakhe akwazi ukuthi ngithengele irama noma athenge leso sinkwa ubedane efuna ukuthatha kona lo aphinde futhi azongithukela kona lo ngaze ngathi mina angisafuni ukuthi athathe iy'nto zami kwangathi ngumuntu orongi lokhu bhodwa okubalulekile ngoba ukuthi noma ungasawutheni uthi lana akukho ngisho nesinko ngoba uyazi vele ukuthi isinko kodwa uzosifida uzosidla wena usuhashukile uzohamba efrijini futhi uthathe le nto njani udle Imalini le muncasi yakho. akuthi fine sevele seku-against mina benza kanje Mele thithi senzenjani thithi kushuka khotshwe kuthiwa ku-right noma kungekho right. angisho ukuthi khona ngisho ukuthi ba-against mina manje nokunye khona nokunye okunamanga phakathi engikwazi ukubavimba namanga lapho namanga inayo Ikuphi okuwamanga kulokho sebekushila ungithi ungisholo nje kukodwa kungamanga. ngengikwazi ukurekhoda yonke into ade sebeyishilo amanje bakhuluma kanye kanye okushiwo mina-ke manje yimina kuphi mina engikushilo ukwamanga lo kade ngikusho manje lo kokudla ukuthi wena uyaxhaphaza wena into noma uyenza ngisho uphe ukudla okuningi ukuze kuchithe kwesinye isikhathi ngokuthi hhayi ubenze wathi nje ungahlali la ekhaya ukudla kungekho ungaphekile zama usho kanjani ukuthi ukudla okuningi kanjani ukudla okuningi ukudla kube kuningi nasebhodweni kuze kugcine sekuchithe so leli rice lelipheke ngalena sokwesibili futhi kwenzeka lo apheke i-rice solokuthi angeke uzukupheka ukhaya uhambile ugesi izolo nakuthandi futhi kwenzeke kanjani kwaphekwa i-rice kodwa umuntu akawupheki ukhaya i-rice lize libole mase libolile usuke sazophekwa nokhaya ukuthi kudliwe lelo rice so sekufanele ukuthi kuchithe futhi akuchithi nakuchitha mina inkinga
ngoba mina futhi ujwayele ukuthi lento eqoqwe ukudla mase sekunuka ngale Ngokupheka isitambu manje ukukhandela rice ukhaya upheke nami uyabona ukuthi ngiphekile nje i-rice fana ukuthi ngipheke ukhaya ubonile i-rice lena selinjani ngaphansi linjani selibolile angithi mfike umuntu enza into angabe sacabanga ukuthi naye funa lephela izobotha uyithathe uyifake efrijini i-rice ephekwe izolo uhamba ulibonayo Nifisa kwenzakaleni? Ake nishoni. mina ngifisa kumuntu ukhetha aye kutshwala ngoba ibona lokho kumenza ukuthi ebe nje Kodwa akazazazami nangelilodwa ilanga ukuthi uzama ukubuyeka. Awukwazi ukuthi ungathi awukwazi ukuthi ngingathi mina ngizokusiza ekuthenini yeke into ingasuki kuwena ngaphakathi. You understand? Into mayisuka kuwe ngaphakathi uyaba nawe nemizamo noma nezinto ezithile ezithi angiyiqhelelanise nokuthi. You understand? Makuwukuthi indlu kaTshwala ingapha uma ngifuna ukuya kwamalume kumele ikhona indlela yokudlula ngasendlini kaTshwala. Kodwa futhi iphinde ibe khona edlula ngala ngaseceleni ngasesontweni. Ungenze njani makuwukuthi umuntu othi vele meke wayibona indlu kaTshwala angene khona ngithi ungaphuma ngasesontweni ukuze ungayiboni lento eyisilingo kuwena because uzama ukudedelana nani noma ukuqhelelana nani nalento eyinkinga kuwe. You understand? So into nento ukuze umuntu asizakale kuyo isuka kuye ngaphakathi. Kokuqala nje ukuthi ube neqiniso, iqiniso nje libe nje mpo. Cha, ngisho ukuthi nokuthi khona nokunye okuwukuthi engikudlayo. Ngoba asikwazi phela sisi ukuqagela ukuthi iva lisonyaweni lokwa-right noma lokwa-left. You understand? Nguwe mnikazi wenyawo olilimele okumele usitshele ukuthi ulimele ngakuluphi unyawo. Ukhetha usathi njengamanje bahlangene nami vele wonke umuntu use-against mina. Mina bengayilindele leyo nto kumuntu okuyiposition yakhe. Bengilindele ukuthi bengingaka-realize ukuthi sengilimaze kangaka. Bengingakakuboni mina ukuthi sengilimaze kangaka. Kodwa njengoba sengikubeka ngoba phela empeleni ukuphuza kuyi-choice yakhe. Yezwa? Akekho umuntu omphoqelela ngemuncasi nenkani. Nguye othatha imuncasi esitolo ayifake emlonyeni wakhe. Akiyi imuncasi esuka esitolo izongena emlonyeni wakhe. You understand? Isiqala kuye-ke lento yokuthi ayibuze noma ayibuze yona muncasi leyo makuwukuthi azokhuluma naye ukuthi ngempela ngovuma ukulawulwa wuwe kuze kube nini. Ungonise ngilahlekelwa abantu okuyibo abanginakekelayo abanye babo nabangikhathalelayo kuze kube nini. Kunabantu abawuyeka ugwayi bengakaze beye ndawo. Ahambe umuntu awuthatha athi ngikhathele wuwe sewungilawulile, hhayi manje angisafuni. Akutshele ukuthi ngawuyeka. Uyangizwa? Athi ngawuyeka ngoba kwasuka kimi, yimi engabona ukuthi lento ingimoshela impilo yami. If kukuhle kumnandi kukhetha sisengenza noma ngabe yini. Aye noma yikuphi, chithwe iy'mali kwenziwe ini, abuye usengaphinde aqale phansi. Uma kungekho kuye eyinhlosweni noma emicabangweni yakhe emizweni yakhe ukuthi ngiyafisa ngempela yini.
singakhuluma kuze kushone ilanga kuze kusekuseni phinde futhi siqale phansi sikhulume. Kodwa into iya kumnikazi wayo ukuthi yena ufunani ngayo, use-right yini. Iqiniso ngempela ngisho kahle kahle umfundisi wami wangichazile abathandi nabo abanye abantu abaphuza akekho umuntu ophuza ukuthanda naw anda ngoba ngabangichazile ukuphuza nawo mhlawumbe nabo bayathanda nje ukuphuza nawo bafisa mhlawumbe ukuyeka ukuphuza utshwala. Ngicela nje sihlale ephuzweni. Mhlawumbe ngeke ngasho ukuthi umuntu kufanele azisho yena ufuna luphi usizo ngoba lesikhathi esikhombana ayanda ngithi medakiwe noma usisi wami medakiwe naye abakushayi futhi abakukhiphe endlini. Yingakho ngithe ekuqaleni umuntu akasho yena usizo alifunayo. Ngoba manje bese lesikhombana bona ba-right angithi abaze bakushaye abaze bakwenzeni wena isho ukuthi usizo engilifunayo yilutho Nabo makuwukuthi kunosiza abalifunayo bazoyishona ukuthi ingakho ngicelile kwasekuqaleni vele abanye ngiyababona ukuthi abafuni ukusho yayibona kodwa ngikufunza ukuthi wena isho nawe futhi anda ngikufunza ukuthi isho uyazazi na kodwa ishoni ngoba niyalidinga usizo mina ngiyanibona ukuthi niyalidinga usizo ngoba ekuqaleni bengifika naye umaka okuhle la sizokhuluma ngabona ukuthi akuhambi kahle ngamshiya ekhaya ngathi ngifuna sikhulume sodwa ngoba kusho ukuthi umuntu wasemzini yabantu ake sikhulume kodwa wala ekhaya yabo kodwa ngoba ngangifuna ukuthi sikhulume sodwa into ezozwakala yibona namhlanje kusenzeka into eyodwa yibona iy'ngane niy'ngane inkinga anifuni ukuphatheka yabo kufanele ukwazi ukuphatheka mina ngihlale ngiyikhuluma le nto kodwa umuntu mase eyibona usemdala mina ngiyayibukela ngoba usemdala masikhuluma into eyodwa abezwa abantu ukuze uphumelele iba into eqondile musana kule ndile yesusise leshona le hlala phezu kwenkulumo nje ukuthi thina sifuna ukuba kanje mina nginenkinga ewukuthi mawungenayo futhi inkinga usho hayi mina anginankinga sisi mina ngi-right akusile icala lelo. I-stress isani ungichazele. Ngichazele nje ukuthi inkinga yami ngibona nokuthola stress impilo ayikho right. Umuntu akasebenzi umsebenzi wona wangiphelelayo and njengoba kwenzeka la ekhaya ngicabanga ukuthi le cause yenzakala isukela kusona i-stress sendlala ongadinga ungayifaki cha ungayifaki ngoba kuyadliwa la ekhaya. Mhlanza nesenza ama-meeting la ngaze ngathini mina ngathi ngibonga bani ngathi ngitshele ukuthi ngathi ngibonga bani ngoba mina ngisekho la ekhaya ukuba akekho yena ngabe mhlawumbe nihambe indlala iqhamukaphile angisho ukuthi kodwa kunenkinga ngoba inkinga yazi ikhozwa ubani ikhozwa ngizothi ithini noma ngithi nini yayizwa leyo nto wena khetha uyihlanganisile izinto ze-security zahlangana ngathini mina ngoNovember ngathini ngo-October cha ithembe stress wena angifuni ufake angifuni ufake ukudla angifuni ufake ukudla angifuni ufake ukudla angifuni ufake ukudla yabo nje wena uwena impela kufanele uqonde kahle kahle ukuze mawuqhamuka konhlakani no-ayani bacosha amaphepha mesegcekeni yayizwa leyo nto uwena ekufanele uqonde njengomuntu omdala la ekhaya njengekhanda elikhona la ekhaya hhayi ngoba uyikhanda ingoba umdala ungakufaki ukudla ngoba ubenzi ukhona yilapho la ngiqondisa waze wathula unhlaka.
ngiyaphazamiseka ngisaqhubekela mhlawumbe angisazi ngizibhekana ukuthi inkinga yokuthi nginoplani nami awukuchaza phela ukuthi yini into eyenza ukuthi kwenzeke kanje eyenza ukuthi usihluphe wenza izinto ey'ngekho right hayi bengingachaza ukuthi ngihluphe okay stress-ke yini-ke kuba ne-stress kuthiwa uma sichazeni ngey'nkinga ukuthi iziphi inkinga That's hayi ukuthi inkinga zokuthi ngishaya ekhaya what stress Chaza-ke iy'nkinga zakho-ke Khetha. but mengikhuluma mina kodwa ngiyathola umuntu ungakhuluma kahle kahle ikona lokho nje ukuthi kufanele sithole umsebenzi sihambe ngoba sinazo i-difficulty nazo fanele ngichaze ukuthi ngangasebenza waphela umsebenzi ngiyawudinga Uyazi ukuthi uma ungasebenza kule nkinga yakho yemuncasi uyosebenzela imuncasi ngonaphakade. Uyakwazi lokho? Uma ungasebenza nje wena ukulesi simo okuso sokulawulwa imuncasi uyoyisebenzela imuncasi kuze kube ingunaphakade ulokhu wasebenza du kodwa kungabonakali noma uyasebenza noma usebenzi. ngoba ngichazile nje ukuthi khona utshwala ukuthi mhlawumbe into engifuna ukuyiphuza impilo yami yonke Awuyicabange uma kuthiwa uyawuthola umsebenzi we-security uthi ungalindele uthi hayi shuthi bengi-off namhlanje ngishayele emuncasi yami afone umlungu athi obekumele angene useshonelwe yilunga lomndeni emsebenzini woze emsebenzini uyofika ubahuphe ngobhusha emsebenzini. yebo ngichaze kona ukuthi utshwala mhlawumbe into engikhule ngoba uma ngiqhubeka ngichaza umsebenzi ungiphelela kodwa ngichaze uphela umsebenzi ngaphelelwa utshwala bangiqedela umsebenzi Okay. uphela umsebenzi through alcohol So akuyona into engi-proud ngayo imali emphasize ukuthi sengibuya kule nto yokuthi ngoba uyayibona ukuthi isihambe yakuholela kuphi yini uphinde uyinikeze amandla pho empilweni yakho anginikeza amandla wenze njalo. ngisho ukuthi usizo ngiyalidinga Usizo oludingayo lwani? ufuna singachaza ukuthi usizo ukuthi uthole nje umsebenzi because i-defeating nayo akwazi ukuthi No Khetha singalokhu sigudla iguma awukwazi ukuthola umsebenzi ukade ulahlekelwe umsebenzi ngenxa yotshwala ulwani usizo oludingayo asikwazi phela ukulapha ithumba ngekhambi lekhanda ulahlekelwe umsebenzi ngenxa yotshwala kodwa futhi ubona ukuthi indlela yakho yokuthi ube right ukuthi uthole umsebenzi lo ozophinda uphuzele utshwala uphinde ukulahlekele. Inkinga enginayo mina ekatshwala uma ngingathola ukusizakala ekuthenini ngiphume kule nto katshwala ngabiyeka utshwala ilonto-ke wena okufuze ngabe uyayikhuluma hhayi ukuthi mina nginenkinga ngifuna umsebenzi ekubeni umsebenzi waqeda utshwala. konke ngisabuyela endukweni eyodwa ngoba iyangishaya le nduku iyona eyangiqedela ngomsebenzi mase ngisemsebenzi sengingabe nangekhanda angiphilile manje ngiphinde Ungaphinde ungiphikise yini uma ngase ngithi akusiyiwo lokwayo ukuthi uyawudla kuphela ukudlala. ugwayi isisiliphi nethanga bese ngifuna Uyazi ukuthi into edala ukuthi ngisho njalo mina yini inkulumo zakho ziyaxoveka ezomuntu ungacabangi straight ugwayi umenza umuntu kanjalo lo uthi uyawudla wena utshwala ubuphuzile njengamanje usober you understand so lokho kungiphendula kwakho iy'nkulumo zakho zingacaci bengibekelwa ngokusobala ukuthi kukhona lokho okunye ungangitsheli khona okuyiyona mbangela straight yocelemba nemkhonto nisho uma nginamanga kule nto engiyishoyo iy'nkulumo zakho Khetha
zithi wena usoba njengamanje ukhuluma nami uyajuluka ngiyakubona inkinga yokuyijulukela ngisho ukuthi iyona mbangela noma iyona nto yokuqala ekhombisa umuntu ukuthi emzimbeni wakhe useziqwini, you understand? Usoba wena njengoba ukhuluma nami, uthe kimi ubhema logwayi obhemayo, kodwa iy'nkulumo zakho, ingqondo yakho inaleya nto eyoyidlayo eyilawulayo yenza ukuthi ingakwazi ukucabanga straight fast noma ingakwazi ukuyohlala exactly entweni. Ngikugige ngombuzo owodwa ngikunikezile i-answer kwazi kwakaningi ngithi awukwazi ukufuna umsebenzi ekubeni utshwala bube yimbangela yokuphela komsebenzi, still awuyiboni ukuthi i-answer nansi. Lo muntu ungitshela nge-answer kodwa futhi uyangibuza, okusho ukuthi khona lokho ongangitsheli khona, kunaleya nto enye oyi-edayo oyidlayo esilawula ingqondo yakho ukuthi ibe slow ngendlela yokuthi ingakwazi ukubona i-answer embuzweni. Ngiyenze ngamasibomu lento ukuyigcizelela kaningi ingoba bengifuna ukubona ukuthi uzokwazi yini ukuyi-pick up omunye umuntu okhona la phakathi kwethu ongayidli lento oyidlayo. Ubengizwa ukuthi ngithini, ubengangiphendula futhi same time ngiqeda ukusho lento ebengisho, kodwa wena kukuhlulile kuze kwaphoqa ukuthi aphendulelwa yimi ngoba uyiboni lento engiyishoyo. Khetha yini lo yidlayo. insangu nogwayi notshwala mhlawumbe ngayiboncazi-ke kodwa ngicabanga utshwala iboncazi. Okunye engikudlayo ukudla bese amanzi ngiyaphuza-ke, akukho okunye engikudlayo, akukhona impela. Insangu, ugwayi, utshwala kuphela. Loko futhi ngingakhonfirma nokuthi mhlawumbe ngithesta ngisho igazi, ngifuna ukuthesta igazi nginikeza imvumo nilithole, ngifuna nilithole lelo gazi kufanele nilithole ngoba senithini likhona. Indlela ocabanga ngayo isenza sibone engathi likhona. Nilitheste, nginikeza imvumo nilitheste ukuthi likhona yini. Uma uqinisile hhayi yena edambisa ay'hlala usimenda ngazi Kuyisidakamizwa vele kwakhona lokho okubalayo kuyiso. Nothango uyisidakamizwa nogwayi nawo uyisidakamizwa. Abanye abaphuza lento yenu oyiphuzayo nawe banjengawo, benza njengawo. Wena ngengize ngazo wasabantu Ungazizwi iy'tandazi zabo. usabantu asifani, mhlawumbe angazi ukuthi mina ngenzeni ngoba angazona ngempela ukuthi ngenzeni ngoba iphutha engilenzile laphutha leli sikhuluma ngalo lamaphutha, kodwa mhlawumbe angazi sengenzeni manje, mhlawumbe ngendlela engichaza ngayo. Ngisho ukuthi benza lawo maphutha ukuthi behubhe abantu ngocelemba bebe bukhali uma uyuxoxe nabo ngoba phela niyahlala niphuza into eyodwa nibe baningi. Masisonta ndawonye nje siyazana thina esontweni ukuthi senzani, you understand? So siyazi ukuthi uma kusuke sekwenzeka ukuthi suke kwenzeka ukuthi, ingakho ngibuza ukuthi oyuhlale nabo la beniphuza nabo lezi zinto zenu enidla nabo lezi zinto zenu baye bethi iyenzana njalo yini, zenzana njalo yini? Hhayi, akekho umuntu ochazayo. Waniy'xoxe lezo. Umuntu bayaphuza nje, umuntu uphuza utshwala abuthandayo because umuntu uphuza utshwala abuthandayo, abaphuzi abaningi abaphuzi futhi ngoncazi baphuza otshwala laba abanye. Sengihlale ngokubona leyo nto ethi ngoncazi ukuthi yini. Ugoloko sengafika umzambi kahle kahle. Lobhalwe ibhovu ngaphandle babhale imihlobohlobo eminingi. 3%, khona i-catbos yakhona igobhozi ungaka 43%. Hayibo, njengesimini uyababa. Uyababa futhi ngicabanga ukuthi ikona-ke lokhu ngoba ngawuyeka uSminoff ngaphuza lezi zinye iy'nhlobo sengigcine sengifike futhi sona uSminoff lento iyabuya manje ngiphuza uSminoff lento yokuthi ngingaboni into engiyenzayo ngithona nento ebhedayo. Ake
ake sikhohlwe-ke lezi zinto zakho zokungaboni ukuba uyayibona uyayibulala. Masingakuvula ngaphakathi sinikwe ithuba nje ukuthi sivule lapha ngaphakathi sibuke kuwe ukuthi unjani ngaphakathi sizothi unjani. Uredi ukuyibona ukuthi esibindini nasemaphashini sewunjani wena lo 43% wakho, ngoba kuthiwa ungathenga ngisho u-10. Ayikho leyo ngoba ngisho ukuthi wena angileke namanga ngeke uphuza noma ungasawu-10. Wakhetha into mina ngiyibona ngale yabo like ukhetha ufika ayithenge le ntathu mase Wena ngoba ngisho ukuthi mhlawumbe Utheni incane. incane wayithela. ngiyibone ngale mali Ngaphuza ungasawu-10 wena. Wena ayibhekeni lapha emgodini nizoyibona ifihliwe esemgodini emgodini ke lilanjebona sengana. Cha, kodwa uyazibona yini ukuthi uyazibulala kanti wena udinga o-43% abangaki ngaphakathi kuwe? Awuboni yini uyazibulala? U-3 nayo Useyu-3 njani? inkulu kakhulu ewu-10 ke ngoba futhi uyayiqeda ayifihle ngaphansi kwamcamelo kanjalo. engakubeka ukuthi naye umfowethu useke waguliswa yini wacishe wafa. Uyakwazi wathi mina uzoyiyeka, mina ngazi ukuthi wayiyeka change hhayi nje dalo ngabona imali wathi awuyazi lo ngimthengele angazi noma bamuncasela noma bamuncasela kodwa uhambe sesixabene. Hawu, Mina ngazi ukuthi usayiyeka ngoba ucishe wafa. awungicela ungilandela ikhalibhothi laleyo nto ke ngibona ukuthi yini leyo. Uyingozi Khetha, yazi ngeke ihlale ingane la ekhaya ngoba ingane sekukhuluma ngengane encane, iy'ngane ziyahlukumezeka ngoba kwabona labo ohleli nabo bahlukumezekile ngokwabo. It's just that abakabi nawo ama-signs okukuveza ukuthi kahle kahle sihlukumezekile. Kungasasho ukuhlukumezeka ukuthi umuntu kumele uze ubone emzimbeni noma iy'bazi ukuze ubone ingqondo iyodwa. Ukuhlala kwi-environment engenakho ukuthula kuyamhlukumeza umuntu. Sengathi ngahlukumeza kakhulu ngazethu uthola umsebenzi engalapheki. Ngeke azenze Naye lutho, khona mhlawumbe singezwa kuthiwa ufile. ngeke azenze lutho, uyosebenzela khona. Kwakhona lokho kuhamba phambi kwamehlo futhi kuyohlukumeza. Kwamhlukumeza kwakhona. Ngoba usuke engasizakalanga. Nkulunkulu wami. Izingane wait Jesu. Lento ayinama-ingredients, lento awuyazi ubungozi bayo, uyathenga nje. Uthenga nje ifake esiswini qha. Hawu kodwa ngane kwethu. Asazi nje noma mhlawumbe sothi sihamba namhlanje yobe isilala ibonene. Mhlawumbe khona uzositshela kahle ngoba akwazi usitshela Bengihlangene nami nina, ngibona umuntu engingamazi sehambile manje. Khetha Nginenkinga nalo fanele akahloniphi manje ngikusho lokho ngoba kunamanguzu ukuthi ubhema insango manje yancela khona lo cala lo umuthi umkhuhlane ofake kwi-drink esibuye sihamba kanje eqhuba nokweyisa kwakhe nokwameyisa nje bandla lokho bandla ngathi ngingakhuluma indaba yakhe sokhuluma naye. Kona okodwa ngizokusho nje ukubona impilo ishintshile impilo yami noma ayisekho right. Angithandi ukuphuza utshwala and ngiyafuna ukuthi ngibuyele utshwala. Ubhuti usengitshele yakho njengoba ngisho ukuthi washo ubesho ubhuti ukuthi wamtshela wathi wakagula baze bacishe bangilimaza utshwala. Wathi angibuyele, ngasengibuyele sengibuyele. Uqale nje
Wekhetha, uyazi ukuthi sinalo ilungelo lokuthi thina masike senze ukuthi sibona ucele babendize egcekeni ukuthi sishaye iveni amaphoyisa size la ekhaya sokuthatha. Uyakwazi lokho? Uyazi ukuthi ijele linayo indawo yiqhwaga. Sengenzela ukuthi nanoma makufika manje mangihamba ukuthi hamba uvakashela nangu uMayithonono, uthi uma usumvakashele mawusubuya ngesikhathi oyobuya ngaso uwezwa amandla kaGoliath ukuthi aba ngaphezulu athi ngena endlini uthathe umkhonto, ukhumbule ukuthi lo wasisi uthe unalo ilungelo lokuthi umeke wezwa la ekhaya ukuthi kundiza ucelemba noma kungenwa ngewindi noma kugakazwa isicabha, iyofika iveni iphangise ikuhlaza ithi ingithathe iyongigcina laphaya ejele engeke ngisakwazi ukuthola khona uMayithonono. Akumnandi-ke lapho ngoba kuney'qhwaga ezinye ezingawudingi uMayithonono ukuze zikwazi ukuvukelwa amandla, ey'hlezi zisemandleni. Uyangizwa? Awakho avuka ngoba nakhu utholelo wona wazo-ke lapha ejele ahlezi ekhona nje lawo mandla. Sengenzela ukuthi uma ngiphuma ngihamba, uhambe uyovakasha ngapha kwa-43%, mawuzwa ukuthi uyabuya mhlampe le nhlangano yethu yanamhlanje awuyizwanga kahle usufuna ukubhodla ngayo, hhayi engathi ungabhodla ngayo njengoba sihleli kanje, ngoba uma kuwukuthi uyobhodla ngayo ngezinye iy'ndlela yazi ingane yakwethu ukuthi ngeke kuse. Ungizwile ngithi? Hhayi ngoba kuyobe ngenze njalo ngoba ngingakufuni noma ngikuzonda, angikwazi ukukuzonda ngingakwazi, kodwa ngilwa nalesi silwane sikuwena esihlukumeze ezinye iy'ngane ohlala nazo kufuze ngabe y'vikele. Nanoma yinini-ke mangingakabuyi nempendulo ethile yosizo lwakho, uma kuwukuthi ayakuvukela lawo mandla wazi ukuthi ngizoyokugcina sewuyisivele. Ngize kuwe, ngiyazi ukuthi awukho msulwa noma ungakushongo ukuthi kuwukuthi noma kungakhulunywanga ngokuthi nami ngenzela ukuthi ngiyasazi isiteji senu. Siye senze ukuthi uma izwi selithi yebo, yebo, kuzwakale engathi liphuma nesigqi esithile noma nokumisa iy'nhlonze okuthile, kanti cha, uyingane uyingane nje futhi uyihlezi uyingane. Ukuze ukwazi ukuba yingane-ke ebukeka noma engaba nekusasa elithile kusasa, kudinga ukuthi ukwazi ukulalela, ukwazi ukuvuma ukusolwa. Uma ekuthuma umuntu omdala ethi wokwenza ukuthi ekhaya, angathi mebuya kufice kungenziwanga lokho kodwa ekuthumile wena. Lokho kukodwa okokuthi uthunyiwe wangabuya nempendulo noma wangakwenza lokho okuthunyiwe, kukhomba ukuthi awusekiyo ingane ngoba awusalaleli. Umalume wakho lo unalo idimoni elithile likhona elimbusayo lento ephuzwayo ethi ukuphazamisa ingqondo yakhe ngaleso sikhathi, kodwa lokho akukunikezi i-advantage yokuthi ukukhohlwe ukuthi uwumalume. Yingoba
kunezinye zezinto esintwini esingeke isintu sayi-understanda njengawo ukuthi enganami ngangicasukile ngishaya. Uyangizwa? Kunezinye zezinto ey'hamba zidinga ukuthi siy'hlawule siziy'ngane ukuze kukwazi ukulunga iy'nto zethu ey'thile ngoba sazenza egameni lokuthi sicasukile. Ngelinye ilanga mhlampe impepho uyofuna ukuyishisela uyena emsamo. Yokushisela kanjani impepho nixabene nibuye nigencane nibuye nibekane ingozi nibuye niklinyane? Nithi kuthini kuthini abantwini bala ekhaya abangasekho? Niyokwazi ukwenzelana kanjani izinto ey'thile uma ningahlambulukelene nikhona niphila kanje kukuhle kunje? Noma niyolinda kuze kube khona oshonayo ukuze niyoyikhohlisa nikhulume phezu kwesidumbu singeke sisakuphenduli? So uzocabanga ukuthi ngiyaxolisa yazi kwaphambukeka la nokuklina. Awukade ungaxolisanga umuntu ephila? Siy'gweme iy'nhlambuluko ezingenasidingo. Qhelelane namanga, ulimi lwakho lube lodwa, luqonde futhi. Ayikho into emnandi njengokuthi uyahlupha yena kodwa inhloniphe kuye, iyiqinise likuyena. Usuke usengcono uma kusashiwo njalo, kodwa uma sekuthiwa kuyafana, ngeke ukhule. Ngeke ukhule. Idinga-ke le nto ukuthi niy'buke nina, ke nihlale phansi umuntu nomuntu ay'buze ukuthi mina ngifunani. Akungahlezi kuhlelwa ama-meeting eyodwa, kwahlezi kwakhulunywa ngento eyodwa njalo. Ake kukhulunywe ngokuthi emithingini enye sizo-renovate-a kanjani. Eyi bengicabanga la ukuthi manje ngoba khona lo wasimende engathi ngiyenza ukuthi. Njalo nje kohlezi kwakhulunywa ama-meeting ukuthi wena uyahlupha wena kuwukuthi wena wenza kanje. Akukwazi, khetha umdala. Awukuyohlala phansi nawe uyicabanga ukuthi ingabe impilo yakho ufuna iphathwe yileli bhodlela yini? Ukuze bakuwukuthi uyalithola usizo, ulithole sewulibonile iphutha elikhona noma sewuyibonile inkinga okuyiyo ekuholela ekuthenini kuze kufike lo muntu ongakwazi ongamazi oyimina. Sisuka kude kabi, asizange ukuzodlala. Siwukhathalela umndeni wenu, sinikhathalele nani, kodwa kudinga ukuthi nani niy'khathalele ukuze sikwazi phela ukubambisana kuliwe naleli chilo noma nalento ekuyiyo eyinkinga phakathi kwenu. Uyangizwa Khetha? Uyangizwa? Ake nihlaleni phansi niyicabanga. Hlezi omunye nomunye kukhona la azoyibona ukuthi ngishayise khona. Alicele uxolo komunye. Ezenzela yena engenzeli mina. Nizwile? Ikhumbule iveli.
ngicabanga ukuthi bayezwa niyezwa ngithi ngisho ngathi asisodwa esenze indlela ezinhle noma engconywana noma esenza kahle. Njengoba ukwambiza noNhlaka akabe naye okwakhe. Ngoba ngeke ngikubone uyivalela kakhulu endlini. Angazi kodwa noma ba-right ngibona labo ukuthi uNhlaka yena ayivalele kakhulu endlini. noma mhlawumbe naye Mhlambe isizathu sakhe. isizathu sakhe yabo. Mhlawumbe akabeki naye ukuthi mhlawumbe inkinga yakhe ingakuphi noma u-right, ba-right yabo. Nhlaka hamba kahle mfethu. Wathula kangaka. Akuthi mina yabo umuntu njengoba kumncane bedlile lento zakhe Yeah. sengize ngam-understand ukuthi akayena umuntu yabo ngisho ezosho into ehashi kumina sengize ngam-understand ukuthi okay Akusekusuke. sekusukile Oh yeah. sike nje sadlikilisana ngoba abantu adesha ukuthi abajaha ngobhushu kanje Yes. afike ezansi u-anti wamngqongqozela akangidlikizisa nami mhlawumbe wayetshe ethi ngizomshaya wathola ngathi angifuni ukuthi ngimleke isandla ngoba umncane wami Yes, yes. kodwa yena kumele aqonde ukuthi uyalidinga usizo Yeah. ngoba ziyamlawula lezi zinto ayidlayo and abalenzi ucwaningo lwezinto abayidlayo lapho ukuthi Yeah. zizoba-affecta kanjani Yes. impilo abayiphilayo. Yeah. Ngale zinto vele ziyaba-control. Singasho ukuthi akusona isidamizwa Yes. into nje mase sikulawula suke sekuyisidamizwa. Yeah. Manje mina ngisuke nje avoid ukuthi ngalibele kube khona iy'nxushunxushu nosikhuluma ususobhawu njani aphela uphelele lapho no-anti naye ngikhulume naye si-right nje nabo kodwa angifuni ukungena kubona bokuthi baba mncane uphuzile hhayi ngcono ngiyeke nje ngiyele endlini yami ngilalela ngiphume ngizo-check-a ukuthi akukho muntu sometimes amawindi avulekile akukho umuntu la ngivale amawindi ngivale amakhethini ngivale ngibuyele ezansi ngifike na-around kuvulekile ngibuyelele ezansi. Yeah. Kodwa okuningi nje ukuthi umuntu a-understand lo o-affected into ethile yena kumele asho ukuthi ngifuna ukushintsha. Abantu kumele bafune ushintsho ey'mpilweni zabo. Yeah. Befuna ukushintsha umuntu azame ukuthi okay hhayi ngidinga usizo. Ukuze alekeleleke kulokhu kufisa kwakhe. Ya ngoba umuntu impilo yakhe Yeah. uyilimaza yena ilokho nje. Hayi ngizwa kahle. Cabanga ukuthi ukubeka futhi kwacaca. Nizwele bafethu. Into nento esuka kumnikazi wayo. Ikhaya liyahlonishwa. Ikhaya liyathotshelwa. Ikhaya liyazothelwa. Akwenziwe isinoma kanjani ekhaya. Ikhaya ukuphendula ikompilasi. Ngoba yabona Khetha ukuphakamisa kwakho leyo angazi ngikholelwa kwizini lekhaya. Angazi noma ngikholelwa enkonzweni yini. Ukuphakamisa kwakho ikhali lokho osuke ukwenza akuyihli kahle. Akunambithisiseki kahle. Leyo nto phambilini babeze bethi abantu abadala yayiba umkhokha wokuthi ngelinye ilanga nolinyazwa umuntu usekhaya kanti phambilini kwakuthiwa uma uhlaselwa yimvu kubaleka uye ekhaya ngoba muke wangena ekhaya ngeke isakuthinta. Kodwa wena ngesikhathi uphakamisa lezi zinto eziwukulwa noma lezi yikhali zokulwa uyayivivisa impi ngendlela yokuthi ngisho ingakusukela kuphi uma ike yakufica ekhaya iyokufica inqobe ngoba vele wena ikhali la ekhaya uyiphakamisa noma yini. Ngeke usavikeleka ngendlela ababesho ngayo.
babeyishiso yini ngoba iy'khala ekhaya zayiphuma ngenxa yesizathu. Mase kuthiwe nje nakho kusho ukuthi kunempi ekhona. Manje wena ukuhlezi ukuphakamisa akuyehli kahle, kubanga ulaka olungenasidingo. Wena qonda usemncane futhi ngizomcela uma wakho akukhokhele uhambe kwi-disciplinary hearing, disciplinary camp. Ungahlali futhi 3 weeks mncane, aphinde akwengezele. Yabona i-disciplinary camp yona ezokuxoxa ikubuyisele kube ningane, because thina ngeke sisakwenza, sesingalokhu sikhuluma ngomlomo kuze kuse kuseni nakusasa siphinde sikhulume. Kodwa i-camp usekahle impela ukuthi ungaya kuyo, siyoza sizokhipha mase sesizwe emizweni yethu ukuthi seku-right, sesizwile nangabe ukuthi bathi hhayi manje usetshokile. Kofika thina size namakhamera sesizokulanda. Ngizomcela ukuthi iyodwa indlela, usuke ungayilahli ingane uma uyisa lapha, kodwa usuke uyoyikhanda uyoyenza ukuthi ibe yindoda. Iyodwa indlela yokuthi ingane yakhe ikwazi ukusizakala, ise kwi-disciplinary camp. Ngizobuya nawo wonke ama-details ngimnikeze, uhambe khona. Noma ungahamba u-2 months noma u-3, u-right, uyobuya u-right. Lo gwala owubhemayo uyobuya ungasawubhemi, ngoba uyothi ufika kwi-camp bekunikeze wona bethi nanku ungene nawo u-5, nanku siyakunika u-5. Bafuna ukukubona ukuthi uzowubhema yini futhi uzowubhema kangaki. Uwe yowubuyisela emuva kubo uthi ngale ngeke okokuqala ngawubhema, kodwa laba abawu-4 akuvumanga. Ubabuyisele iyodwa nje. Ngicabanga ukuthi ngizwile, niyongifakazela ukuthi ngishilo le. Ngizomtshela efonini, ikhempu nje mntakwethu yokusiza, ukuze sibone indoda ezokwakheka kusasa ibe right. Asiqale silwe nalamaxolo asey'khandela empilweni yakho suke sekuyikhempe. Uyobuya ungifuna uze ungithole mhla ubuya kuleyo khempu, ungifunele ukuthi uyabona, uyongibuza. Sengiyahamba, kodwa into nento ekumnikazi wayo. Khethela ukuzokuthola usizo ngoba ngicabanga naye yonke ihlezi ukuthi naye uyasathanda naye impilo naye iphilayo. Bayilufuna ukhetha yokuthola. Ngoba ngithe akahambe yohlala phansi naye akayicabanga. Ngathi uma ngingakabuyi mina ngimulindele umsindo wakhe, ngoba ukubuya kwami kusho ukuthi ngibuya nobunye ubusha. Kodwa uma-ke wenza umsindo wakhe ngingakabuyi, okusho ukuthi angihambe ngomgcinisa owesiveli-ke, ahlale khona, somlanda khona mhla sekuyileso sikhathi. Sokuthi ayothola usizo. Hayi, engingakubeka mina ngiyabonga ngokuthi abantu bayelekelela bona bafuna usizo. Lokhu kokucelela u-Ayanda usemncane, ngishayela izandla kuyo ngoba umshana ngiyafisa ukumbona ephezulu ngelinye ilanga. Yena hlampe angabona ukuthi bekufanele kuhambe umalume wakhe, hhayi yena. Yena usenekusasa elikhulu kakhulu. Udlulela malume.
ukudlula likamali. Umali uselihambile lakhe ibanga noma lingalapheki. Kodwa lo usafresh kakhulu usengenza izinto ey'nkulu. Yeah. Ngiyocela nje kakhulu ukuthi udlulisele efantileni. Asilekelele kakhulu. Kakhulu. Ngoba naye elekude uyabona. Ukuthi ikili kuphi. Ukhathazekile. Ngokwakhe ubefisa ukuthi bahambe ngoba u-2 and njengoba khona abantu abangafani nami mina lento mhlawumbe ngiyithinta kodwa ngoba umndeni wami ngingayibeki kahle mhlawumbe ukubona yabo nje bese kufika umuntu okwazi ukuyibona izinto nobona ukuthi okay mengiqalela kubhuti wabo omdala mhlawumbe uyena owenza ukuthi umkhumbuzike uqala kuyena ubhuti wabo futhi bengeke uvele ukhombe nje ukhombile nje ngokwami ngibona ngathi ukhombe kahle ngokwami ukhombe kahle fanele umsebenzi njalo akufanele ehambe la singaboni kahle ukuthi yazi ushaya eceleni usisi kufanele athathe ukhetha manje ukhetha ngiyabona ukuthi nayo nayo indawo yakhe mina mekwathi into enye ngiyakufonela ngifonela amaphoyisa mhlawumbe ngizofonela abantu bese ngijaji ngifonela amaphoyisa akazomlanda ngoba into okhulume ngayo ayenzeki mhlawumbe siyohlala kanje sikhulume kodwa mhlawumbe umshayeli bengasekho besehambile mhlawumbe siyohlala kanje sikhulume bese ethathwa amaphoyisa ahamba ngoba phela akusizi ukukhuluma into eyodwa asikwazi umuzi ngokuthi unabantu abahambayo befile futhi lo muntu ufile hayi kwamshana kushayela izandla kakhulu kushayela izandla ngiyazi ukuthi uma wakho indlela akhathazeke ngayo uyokwenza wenzeke futhi uzoyijabulela leyo ukuthi ngivele nayo leyo camp yona azoyijabulela ngicela nibe nayo inamba yami sisile ngiyacela ukuthi ube nayo inamba yami njengomuntu ohlala nabo ukuze umkhethe seyisusa idubevane zakhe zithi maye kube kude ukuthi kufike ngapha usheshe uyiphuthumise nangapha anganqeni futhi usenzele nje nevidiyo maphoqa mawukuthi useyayiqala nje ngezinto zakhe ukuze sizokwazi ukuba ne-evidence bengingakwenzi ngoba Selibonile-ke mbukeli lapho ngasekhaya udaba lwabo beyibikela kabanzi noma bekhiphelana ingonyuluka esikuthola kakhulu emndenini wakwaCele ukuthi abahleli kahle abahlalisene neze kahle ngesimo sokuthi uyayethi ubhuti ukhetha uma esecwele ezinkambeni zikaFaru abuye sezizwe senamandla amaningi akhipha imkhonto akhipha ucelemba kube khona ukuhubhana nokubambana ngezandla okunjeyaya kusuka sekukumbi-ke lapho ngoba usuke ungasakwazi ukuzizwa uwumuntu ophephile ekhaya okufuze ngabe uphepha kulo noma uzizwe engathi uphephile kakhona kakhulukazi ngoba kunesimo sokuthi baphila nanomuntu wesifazane thina abantu besifazane sinalento yokuthi fuze ngabe sivikelwa yibo abantu besilisa esiphila nabo noma esihleli nabo emakhaya kubi kakhulu uma sekuyibo abasihlukumezayo noma esigcine sesibesaba ngenxa yezinto ezithile abazenzayo ezikhombisa ukuthi bayingozi kithi sithola ukuthi kube nesigameko la khona owathatha umese wawugwaza efrijini athi untombazane ngasuka ngabaleka kakhulu ngoba ngase ngibonile ukuthi mesuka kuleli friji uza kimi nemkhonto khona lapho iyaphuma nocelemba bayaphuma akusiyisimo esikahle noma yinto esingeyigqugquzele ukuthi umuntu angaphila phansi kwayo kuthiwa unanengane yentombazane kodwa bigcina isik-understand noma isikwamukelile ukuthi vele ubaba uyilolu hlobo inkinga enkulu uma ngaphansi kwesidakamizwa noma kulobu utshwala abuphuzayo esingazi noma ngempela umsuka wakho ukhona ngempela yini kukho noma cha kodwa-ke sithola ukuthi nondodana naye
usenakho ukuphazamiseka noma ukutheleleka kuzo lezi zinto ey'dliwayo. Kodwa-ke akusekho kude kakhulu noma akusengiyo inkinga engakanani kusengakwazi ukuthi alungiseke, kakhulukazi yena ngoba kusabhekwa izinto ey'nkulu kuyena asengakwazi ukuthi alungise amaphutha akhe akwazi ukuya phambili. Ngicabanga ukuthi nabo kuzomele bey'hlolisise bese bebuka laba bantu okuyibo ababambisene ukuthi bona begcine bekwazile ukuzohlaliswa phansi kukhulunywe kube nenqubekela phambili noma kubonakala ukuthi kukhona yini indlela abangakwazi ukuthi besizakale ngayo. Sekwenzekile konke, engikuthanda kakhulu ukuthi umuntu nomuntu uyazivumela uthi ikhona inkinga futhi ngiyafisa ukuthi kusasa ngisizakale. Mina Siteteleka intokazi yakwaNdlovu sambile sayobagonyulukisa bafike bagonyuluka futhi sisengakwenza nakuwe. Uma kuwukuthi unenkinga shayela le namba la ngezansi uthi ngithathe Siteteleka ngizoteteleka nawe siza ukuthi kungenzeka kanjani ukuze sikwazi ukuya phambili. Yisho njengami-ke uthi umnandi usawubona, ubuhlungu usala kahle, asibonaneni ngokuzayo.